guys, don't forget to subscribe and help FANS Wethu TV get to 40,000 subscribers. Welcome to FANS Wethu TV, the Nedbank Cup, AmaZulu 2, Orlando Pirates 4. I'm joined by a friend, my brother. What's your name and where you from? Ujomo usuke eTabakulu. Yeah, Jomo Cosmos, uyibona kanjani game? Hey, Jawo didibone kakuhle kakhulu. Uyabona iPirates tata? Yeah, izinga ehamba ngalo tata. Yeah, but uyabona ngibona Manchester tata. Yeah, but Cosmos. Yeah, xa ngibona iPirates ngibona Manchester. Kangangoba uyabona ngento endiyibonile into eyenzakala lapha namhlanje. Yeah, ndiyayazi into bavela AmaZulu. Bekufanele baswahle elila. Thetha Jomo. Ngaki manje lokulila kwabo. Into esifuna kuba siphuma basuwinile. Thetha Jomo. Sebenza lo msebenzi ke tata. Kukhona abantu abasoka beseca kwethu. Abobani ngabanye. Abobani Kaizer Chiefs. Asibantu bafinale ecakwethu. Sibethe abantu bayalila. Yebo Jomo sibethe abantu bayasikhapha. Yebo stadium kodwa umsebenzi wethu abade bawushayela izandla. Yebo sibethe abantu bekhona. Yebo Jomo. Siphuma belila. Wena Tito. Songayo. Ambulance yase Tembisa. Awutheli mlingalise. Tito. Ubani man of the match yakho? Tito. Man of the match. Awulinganisa uTito futhi. Tito. Siqale kancane. Siqale kancane. Ewe tata. Sifonele uba makusothatha umuntu uzothatha umuntu olimele umuntu asemlazo olimele kakhulu unamanxeba ayi4 Phuthumani wafika uTito wenza kancane Tito